eternity zenkosi kwakumnyama ezweni nomhlaba wawumuntu kodwa kwabeze ukuthi uNkulunkulu makathathele isiprofeti Allah aya ngokusizwa kwakumnyama ezweni lomhlaba ungenasimo kodwa mase sebekhona umhlaba maqala ukuthathela isiprofeti isiprofeti sebekhona ukukhala manje ukhanya akaze bekhona kodwa isiprofeti sabanza bakho angazi lokhu lapho empilweni yakho namhlanje sizorelease izwi lesiprofeto besikwempilo yakho ukuthi bangathola umnyama nakube khona ukukhanya ngoba saba kubonqoba noma kuthi direction ayikho sasha khona ukukhanya ngoba saba kubonqoba manje kuyacatshwana lokho ngena khona wena kuzoba khona ukuthula